Sanibonani, nikhuluma noNokuthula Nkosi eCliffdale. Sithanda ukubonga kakhulu ezempilo ezifikelayo eCliffdale. Bese sicela ukugqugquzela laba abadla ama-ARVs ukuthi bengayayeki, nalaba abangakathesti beze bezothesta ngoba kubalekile ukuthi usazi status sakho. Igama lami ngoSiphamandla kwaSibiya. So besize lapha eCliffdale Shalom, besize ngesibhedlela. Lapha eCliffdale besize ngokugqugqumezela abantu ukuthi abadle kakhulu amaphilisi, bengayeki ukudla amaphilisi. Amaphilisi wona amaphilisi asinika impilo ngokufanele. So bengicela ukuthi singayeki kakhulu ukudla amaphilisi. Amaphilisi iwona asinika amandla. So bengicela ukuthi amaphilisi siwadle ngendlela efanelekile. So nabathestayo bengayeki ukuthesta. Indlela yokuthesta siyayithola namhlanje siyatholakala eShalom Cliffdale. So bengicela ukuthi nje sizothesta nalabo abangakhona ukuza beze begqutshwe bezothesta. Iclinic ikhona lapha nesibhedlela kuyatholakala ngapha eCliffdale Shalom. Singeza sothesta, siyabonga. Siphamandla kwaSibiya.